UNgqongqoshe wemfundo eyisisekelo uAngie Motshekga uthi bekubalulekile ukuthi kuhlehliswe ukuvulwa kwezikole njengoba bekusenezingqinamba ezikhona nathemba ukuthi zizobe sezilungile ngoMsombuluko ozayo. Ekhuluma esithangamini nabezindaba eNorth West uNgqongqoshe uMotshekga uthi kumqoka ukuthi zigcine zivuliwe izikole ngoba uma iqhubeka zingavulwa lokho kuzoba nomthelela ongemuhle ezinganeni. UNgqongqoshe wezemfundo uthi ngokwembiko ayithole ifundazweni unethemba lokuthi konke kobe sekulungile ngesonto elizayo. All outstanding challenges they unearth will be addressed during this period so that we can be able to start teaching. Professor said in my province, things will only arrive in Friday, Saturday, so which means they've arrived. Then they can use this week to induct. UNgqongqoshe uMotshekga uthi kubalulekile ukuthi igcine ivuliwe izikole ngoba uma kuloko kuqhutshekwa kungafundwa lukhulu liyeza luyenyelela. Any further delays, it's not only my view and also with my colleagues in provinces, poses a very serious threat to the system and the future of learners that are yearning for. UNgqongqoshe uthi izikole izobahlinzeka abafundi ngezamfonyo futhi kuzozanywa ngayo yonke indlela ukuthi abafundi nothisha bangayitholi sebesengcupheni yokutheleleka. A mask is a must in every instance. Offices and schools are required to provide a minimum of 2 cloth masks to learners and educators, officials and support staff. Uchazile nokuthi bazozama kanjani ukubuyisa lesikhathi esesilahlekile. We had established as DBE a curriculum work stream consisting of curriculum experts from the department and provinces, but we've also been working with academics and curriculum experts in managing this aspect of the re-engineering of the curriculum. Singaphezulu kwenyanga ezimbili isikhathi esesilahlekela umnyango wezemfundo njengoba izingane zisahlele emakhaya nje kungafundwa kanti uNgqongqoshe uMotshekga uthi umnyango uzozama ngayo yonke indlela ukuthi bakwazi ukubuyisa lesikhathi esesilahlekile kanti uyethemba ukuthi kothi kuqambe kushaya uMsombuluko ozayo konke kube sekumi ngomumo. NguCalvin Dludla weindaba zeSABC.